Sanibonani kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingela yona ke umathinda cebo sitomza umqamela amehla kabanye eze baqhamela imali ethi wazi engane zakhe siyawazi ukuthi hleli sikulethele yamba phambili hleli sikulethele ulozolo le ndaba hleli sikulethele indaba ezinandisayo nezokwenza ukuthi uhleli ujabule nezishaqisayo nehamba phambili ngenza kwethu uSmina laphana ke elingisela uPotso emlingisela enomthandeni noJiva estudio. Umbuzo wami uthi ke kungenzeka yini ukuthi igcwama elisha lifeaturishe uSminoff noma bayasebenzisana behind ngoba uJiva siyazi ushaya isiginci uSminoff ubefuna nestudio okungenzeka mhlawumbe ikhona imfihlo elele negcwama elisha ukuthi ke mhlawumbe lifeaturishe uSminoff njengoba uSminoff enze ivideo ecezile nje kodwa akazange azayikhuluma igcwama kodwa nje wenza ivideo thina esihlaziya sayisibheka ngelingiso lendaba kaSminoff negcwama elisha ukuthi ke ngenzeka ukuthi basebenzile asazi ake sizwe khona na ivideo ngane wethu ungakhohlwa ukusubscribe share and comment ulike video please press the thumb ukuze ivideo yethu circulate for more viewers na ivideo yaSminoff lapha khona ke elingisela uPotso danko uPotso bafowethu sekunjalo ke insimbi bathi yes insimbi noPotso abakhona nali igcoka elisha nangu uJiva simnike bafowethu sekonakele bafowethu ziyeze ze commander nensimbi